Sanibonani guys, and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Ulugi aka Uluzipho, and I'm back with another story. But first, mangabe kumuthi umusha ku channel, ngiyacela usubscribe, ulike, ushare, click the notification bell so that uzoboqala ukuthola notifications whenever I post a new story. But first, ningakhohlwa skip ama adverts. Sayibuka nje video from iqala iziyophela but first, and also sino super thanks guys. We received super thanks after a very long time. Siyabonga kakhulu. I think uCynthia, but ngizobhala la igama lakhe. Just because angisakhumbuli kahle ukuthi uba nosifile super thanks. Siyabonga kakhulu mfethu, uNkulunkulu nje akwandisele. Without wasting your time, another day, another story bafethu. Istory sesanamhlanje is a very sad story. Ugeli usayingane ufunda grade 11. Uyasho usayibo angizazi ngithini. Please share le story lesi nama followers akho nama subscribers akho. Mhlawumbe khona umuntu ongaba ne solution ngoba I cannot take it anymore. Ngithi hayibo wengane udliwa yini? Ithi ingane mina ngisemncane ngikhule ngihlala kubo ka baba. Uthi hayi kubaba. Uthi kubo kababa bekuyise KZN yonke into ihamba kahle kumnandi nje yabo. But for some reasons kwamele ngimove ngiyohlala nogogo kubo kama nogogo zaluma wami. But uma wami was not staying with ugogo uma wakhe. So kwahamba mina ngayohlala khona ugogo uhlalela nomalume. Uthi hayi kwaqala kube mnandi nje kube mnandi kube nje aya. Uthi hayi kuthi nje ngelinye ilanga umalume eqale ngithinte ngendlela eweird yabo. Uthi hayi ngithuke yabo uthi museyingane uba uncomfortable but ungasho ungatsheni umuntu. Uthi kodwa nje ngiyibona lento ezomalume uthi no ayikho right lendlela umalume angithinta ngayo yabo. Uthi hayi once ngiyana day ugogo akekho umalume evedane ngirape. Uthi since that day umalume alokho eqhubekile umalume uyarape nje umalume uyangirape ulana nami noma nini gogo mengekho nje umalume uyayidalela la kimi and ugogo unakho ukuvela ahambe yabo. Uthi hayi lapho ngifunda grade 2 ngihla kade ngifike nje khona ngifunda grade 2 ngiyisiqenqe. Uthe mase ngiyako grade 4 ayiqala lento engaffect kakhulu ngize ngigule. Angachazanga ukuthi igule endlelani. Uthi kodwa nje ngize ngigule uthi yabo gogo azangihlalise phansi abuza ukuthi udliwa yini ngoba phela wena buyingane smart manje usudlula ngisho into esimpulu ya awusaphasi kahle esikoleni bukwazi ukubhala igama lakho usuka grade 4 awusakwazi ngisho lokubhala igama lakho ade kwa grade 2 ukwazi ukubhala ukwazi ukubala ukwazi ukwenza okay what is happening. Uthi ngimtshela ugogo lonke sonke istory sayigogo kanje uthi ugogo avedane athi nje na ngingane yonakele ngifuna ukuqhatha umndeni ayikho nje lento engishoyo ngiqambela umalume amanga yabo nje usekhuluma uthi vele umalume ayiqanda la gogo. Hayi uthi hayi nangempela ke ugogo nje ngalendlela ukuthi kuze kumele ahambe kulela gciki. Uthi ayihambe ke mehamba uthi hayi umabe supportive shame azangitholele ama psychologist ukuthi nje kumele ngisizakale yabo. Uthi hayi kodwa ingangisizi futhi nakhona indaba yama psychologist. Uthi hayi hamba isikhathi ngiqhubeke ngifunde but nje angiseyona lo wagelo babli lo wagelo hlakaniphile lo wagela bonje lengane ngikhule ngiyiyona. Uthi hayi hamba isikhathi hayi ngiqhubeke sengibuyele eKZN. Uthi hayi kube right yonke into afunda futhi simengikhula futhi makisi xaxa izimo futhi zingiphindisele khona kagogo. Uthi hayi mengiphindela kagogo ngilentuzeke ngihlale khona ukuthi mengihlala khona ugogo kube khona nje ubaba lo urich unemali umashonisa. Uthi hayi unengane kunendodana ugogo nje wayelokho emthandela le ndodana yakhe yabo wayithanda le ndodana yalo baba yabo ngoba kube kusho sibane manje mhlawumbe wayenesifiso sokuthi ngagcina iqonywa ingane eyodwa la. I think kwase kukhona nabanye abazukulu at that time. Hayi uthi ugeli ke lo baba lo evelana etshena ugogo ukuthi engamupha yena imali if engamnikeza one of abazukulu bakhe ukuthi alale nabo. Uthi ugogo wavelwa angacucuzwa ngananaza uthi nje wavelwa appoint amini ukuthi mina kumele ngilale nalo baba ukuze ethole imali. Uthi yo ngithi ngiyanqaba uthi nje athi ugogo ukwazi phela ukunqaba uhlala la udla mina uyamina etoilet so you can never say no kimi. Uthi nangempela ke alentuzeke ahlaleke no alaleke nalo baba. Uthi ayimelala nalo baba avedana mithi. Uthi mengimitha ugogo wangikhiphisa isisu. Uthi wangenzisa iprocess yayazi iprocess le ekuthiwa inzima le yokukhiphisa isisu ugogo wamkhiphisa isisu kugeli nakhona mhlawumbe ngendlela yasekhaya bo. So ugeli sehlahlale egule nje ngendlela angayiqondi. Hayi thugeli ke ahambe ke nkosami na futhi nalapho ahlukumezeka aze agcine esehlala eboarding school boarding school agule nje yabo useyingane engekho right. Ayi aphinda atshena umakhe uthi hayibo mama ngoba de ngiphindelile futhi egoli. Hayi ugogo vele wangigilela imanga ke kulokhu.
wavele wangilalisa nendoda engaze ngamitha and leso sisu leso sasikhipha. Uthi nje uma akathi hayi cha kusho ukuthi ngingane namanga wena kahle kahle unenkinga noma ufuna ukungibona ngizwana noma cause base beyilungisile le ndaba yakudala esayingane yabo. So nje athi umama kusho ukuthi wena ufuna ungibona ngizwana noma nomzali wami uyingane embi uyingane nenhliziyo embi so ngathi uqaphela uma angeke ayenze into enjalo. Uthi nje ngalendlela ukuthi akaze ngithathe iselulasi uma wakhe akaze ezebuze ngisho nanoma wakhe kumconfront nje ukuthi hayibo uyenza kanjani ngisho nanokuthi yabo. Uthi nje even umama nje angidikadiki uthi hayi ngizame ngisho ukuyibulala nami ukuthi hayibo lo mama cha naye nje akangitreat right benga-expectile ukuthi my own mother engakhuluma kanje yabo. Uthi ngizama ukuyibulala enakho kuvidane kubhedi. Uthi nje angizazi ukuthi ngenze njani. Uthi hayi okay ngiqhubeke sengihlala naye-ke manje umama. Uthi mengihlala naye ugeli ngisho ngenza into encane uthi senginosisi ongilamali. Uthi nje yokuhlezi engiqhathanisa nale ngane encane. Uthi hlezi nje ngisho mhlawumbe ngingathiwa mhlawumbe ngiphasile but hayi ngale ndlela yena ayifunayo uzongitshela kufanele phela uwazi ukulala namadoda yabo phela uwazi ukukhipha izisu yabo. Uthi nje hlezi ezohlezi engikhumbuza izinto engasile engingayithanda ezenzeka kimi and also wesiphathi ungikhumbuza lezi zinto lezi angangibelieve mangizisho kodwa uyakwazi ukuthi angithuke ngazo yabo mangabe sengithuka. So uthi girl I'm at the point la ngingasazi ukuthi ngenze njani. Uthi ngisho ngathiwa ngenze kahle kuyena akufili akanandaba ukuthi ngenze kahle ngisho mangenze kabi uyangithuka even more mangenze kahle nje it doesn't matter akanamsebenzi yabo. Uthi so angizazi ukuthi ngempela kwenzakalani because sengaze ngazama ngisho nokuyibulala akwenzeki. Uthi angisazi ngenze njani if ever kukhona umuntu okwisituation efana neyami or there is someone ongaba ne-advice ukuthi yini kahle kahle kusuke sekumele uyenze mase kuleso stage. Mind you usayingane ufunda grade 11 lo muntu kusho ukuthi akaqedi kwasikole akakhona ukuba independent vele ukumela rely kuma wakhe for izinto for now. So ayingabikho umuntu ozosakabaleka keqe kubo no ithemba lakho uma wakhe at this point in time but umuntu okuyena futhi omzwisa ubuhlungu uyena lo ma wakhe. So if you've got an advice or mhlawumbe khona into ongayisho enganeni engayenza ifile kangcono please feel free ukuthi ucomment la. Siyabonga kakhulu. Thank you so much for watching. Ngiyanisana mncwa.